Msweli. Msweli bana isikhathi sokudlala. Ngizolipota. Ngizolipota akumina umakhelwane. Ngempela udaba lo engingazi ukuthi ngizolwenza njani ngoba nami akufanele phela bese ngiba yikhasi eliphambili nje kulolu daba. Ngizayidalela amazinyo alishelelezi. Vele ngiyamanambana kulesi sigodi. Angithandwa ngoba bengingene nje enkosini. Ungena kwami khona kubonakele sengenzeka kuphume nami. Akufoniwe. Yilokho bekulinde undaba ezithi bengithi ngilanda impendulo ukuthi undaba ezithi hayi funa kuyigadeke leyo kulanda impendulo nondawo wena nongalo ngoba phela kusho ukuthi usiyangithuma phela. Hayi usiyangithuma masuwenza njalo nongalo. Kufuneka sikwazi ukwehlukanisa amandla ngoba umuthi uzolanda impendulo, impendulo uyisaphi ngoba phela zonke impendulo ziza kumina. Yobe indaba ezithi. Ilento engike ngiyichazeke yokuthi kwesinye isikhathi njalo abantu masebethatha amandla bayabuyisela kubo. Kanti phela amandla lapha nongalo leyo nto kufuneka yazeke. Yobe indaba. Eningangutshela siyongena awuyafika insizwa ekamshakazo oyishaya ingane umpampam umuntu kuze imshaya iswini indoda eziyavivika ngezandla amanye amadoda evika ngamahawu inkomo zomfuthu zaziyishumi nesishiyagalombili uzona zoyise zehlela kubantwana kusizukulwane esesine nesesithathu sabangizondayo. Uyabona ke manje ke kusemphela ndaba la zonke itimela ipaka la kuse park station la angeke sidlala abanye abafana ukuthi ngaba khona umfana wanakhe namandla uthi uzohlukumeza izingane bese ukuthi inkosi lokhu imbendeza kuyabamba iyayeka ngathi umayibuthi ngizela inkantolo yayo. Njengoba wazi ukuthi kwakuyona le ndawo esikuyona asinayo ngisho iWi-Fi. Indaba ezitha uthi asibone noma uyiphethe iWi-Fi. Indaba ezitha ube ubengavele ashayele amaphoyisa eshantshi mhlambe engasebenzi lokho ko Wi-Fi. Kushaywa ngeWi-Fi Msweli. Kushaywa ngeWi-Fi. Indaba ezitha. Hawu. Azitha sikhona ngaphakathi siyothi ukuthi ke ngempela ngempela undaba ezitha ugcine efonile. Mayingafonanga undaba ezitha ngiyaphuma mina ngiyala isizwe ngisitshela sonke isizwe manje ngikhathele lento. Ngeke phela sifele ngaphakathi asiwona ama flask thina. Hamba kamashoboda manje. Hamba mashoboda.